Ababukeli bethu bayaphawula ngaloludaba lwezelamani zakwa Gupta. Babona vele lelizwe nje iBanana Republic ayikho nje, abanamthetho, awukho umthetho oqinile eNingizimu Afrika. Baphi nje oBushira uyilokhu beqa wakwenziwa lutho. Lifile nje lelizwe, lifukufa futhi alisophinde lilungiseke sidalo. Khona nje ukuthi eSouth Africa abanabo ubudlelwane ne-Interpol. Ngoba ubona kuthiwa abanobudlelwane ne-Interpol, ngabe noBushiri kade abuya, iy'nsizwa zakaGupta ngabe zikhona ziyashushiswa eSouth Africa. Nanokuthi-ke nje umthetho wethu-ke kuyacaca nje kusobala ukuthi-ke awuyidlali indima yawo ngokuphelele kwigilamkhuba, futhi kakhulukazi lezi ey'nobudlelwane nohulumeni. Akwaba iSouth Africa yayibona-ke le Arab ntontoni yabo ukuba ayithembakalanga. Hayi, mayiqine kumthetho wayo iSouth Africa, yenze into ezilungile iyodwa, ingasoloko incathame kulamazwe awaphinda iphoxeke kuwo. Bukela uthumela umbono wakho wevideo ngoWhatsApp ngesihloko sosuku ku 071 670 2548.